kuyo ngoba ngilana isematshana qina ngiyangibona nje abantu bathi sikudla size singene ngithi awu ngibabuka kanje ngiwithithi oh yeah so ngilana nje ngahlangana nomkhulu lapha Ematshana esonto econsa sasize sixoxe ngoba indoda ebusy uyibona nje nami uthola kwenye inkathi angikho la kodwa ngasithi akufanele phela ngiyixoxe nje lento ehlangaleleni sihlangana khona ngihloniphe ngize khona ekhaya ngoba uzoqinisekisa ukuthi uzobe khona kwi tournament ngimdinge edlala uzobe edlala kwi Jabulani masihlala namaphoyisa akethi kunjalo ngizobe ngikhona yeah ngizobe ngikhona ngoba izobe ngihlisha into ngithengele ishibawo ngibe ngibhekane iphotha ezomtavi iphotha kodwa twali volleyball ndoda yeah ngoba ngathi sika bese ngithi sike yeah bese ngithende ngishibo ba yona ukuthi bese ngithi mje ukuthi uvele yenza ngathi ngihambile kanti ngiyayivala uvalela ayibese ikhona ndoda yomgudu touchline yobe igcina yabanye bawuhamba 11 mina hamba 10 noma 9 ukuze siphasane nayo akunjalo ngiyabona kunjalo ngoba ngizobe ngishaye khona amanye ama-free kick ngizobe ngiwashaya ngizobe ngiwashaya lokho okufishane kwaphesheya kubalolo uMessi Twenty the pushing meat. Goalkeeper izongendaba ezongabantu ukuthi ingenephi eyicinge kwaphela iphume le kanti lethi ibisishawa ikheve walelo efana nalomfana lona futhi uyadlala lo mfana ibhola mani uRonaldo yeah yabona nje mayiqeda ukushaya igoli ngathi ayisakaza ngathi uvele ufuna ukuyibulala uvele abantu ngeke kufanele sibameme njalo lapho ya ngene yabona into enzayo angifini igcina la Ematshana kuphela kufanele ihambe province yonke bese kuba khona ama competition athile ethiwa Jabulani Shandu nje yes abawuphuma number 1 province